Ngiyayikhetha inkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha. uNkulunkulu onomsana onothando. Ngingumntwana omncane kakhulu. Kepha ngithunywe izwi elikhulu lasezulwini kwaba ingcwele ngosuku olukhulu lweSabatha. Ngiyazicelela ke nami kuThixo. Thixo umnyazi wezulu ukuba angibheke angithande. Lokho kuthunywe kona akuthunywa izingane. Kepha Nkosi ngicela ukuba uyivumele indebe zami ukuba ziliphathe igama lakho. Mhlawumbe ngaphambi kokuba ngiqhubeke kakhulu kukhona incwadi engicela ukuba ngiyifunde. Izihlabelelo lapha naye ihlabelelo 116 ivesi lesine kuya kwelesihlanu. Lapho ngabiza igama likaJehova ngathi awu Jehova, ngiyakuncenga sindisa umphefumulo wami. Unomusa uJehova, ulungile Thixo wethu ungohawukelayo. Lapho ngabiza igama likaJehova ngathi awu Jehova, ngiyakuncenga sindisa umphefumulo wami. Unomusa uJehova, ulungile Thixo wethu ungohawukelayo. Elamavesi abambalwa sihlabelelo 234. Wena ufanele ukubongwa.
Manazaretha amahle. Leli vesi ebengade ngilifunda. Ngilifunde ngoba bengikhumbula indaba ebingolwesibili. Bengikhumbula indaba engiyibonileyo kulezi intaba zalelizwe ngolwesibili. Leli vesi liyangikhumbuza ukuthi lapho ngilibiza igama lika Jehova, ngathi Nkosi ngiyakuncenga hawukela umphefumulo wami. Ngoba kukhona ikhathi lapho uthi uyasondela eduze kaNkulunkulu umbone ngathi uNkulunkulu uyasuka eduze kwakho. Kepha umzwa waseGolini ithi ukudlulela evesini lesihlanu elithi unomusa loJehova. Lithi leli vesi unomusa lolunyazi lwezulu ulungile futhi ungohawukelayo. Ingakho nani nihawukelwe namhlanje. Uma ngabe ngikuloya muze bekade sikhona lapho uThixo behambele lelizwe kube sengifikelwa yizwi engalikhumbulayo laliqoqwa abadala bephambi kwethu bekhuluma ngoPhumalanga Scott nabalothayeli abahangula bekhuluma ngeNkosi Langa. Ithi lensizwe endala ngelinye ilanga kukhona isikhathi lapho iNkosi yasePhakameni yayibamba inkonzo endlini emhlophe emzini wasePhakameni. Ithi uPhumalanga Scott wasukuma wathi ngifuna ukukhuluma nani weManazaretha, ngifuna ukunitshela ngesethembiso esenziweyo. Sethembiso esifana nalesi esenziwe ngolwesibili. Angazi abantu basizwile noma basibonile yini sethembiso. Uthi lo baba lona uthi ngelinye ilanga isho lamazwi inkosi yasePhakameni ithi yayisikhuluma ngophombela umqali wendlela. Ithi kukhona isikhathi lapho ajula khona ithi yayisho uphombela le ndaba. Ithi wathula wahlala phansi wathi kodwa Nkosi sekuthunyiwe kulabantu. Bafundisile izwi. Nabahlukanisa nezinto ezingadingwa uNkulunkulu. Nabafundisa ukuthandaza. Kepha ngazi mzukwane inyama yami ikhathala ukuthi kuyakwenzakalani. Uthi kangazi ukuthi labantu mzukwane ngibashiya kuyakwenzakalani ngabo. Ubani yabakhumbuza. Ithi inkosi yasePhakameni wabese yasuka uPhombela ngoba phela uPhombela uMthixo naye unonkulunkulu bakhe uNkulunkulu yena qobo lwakhe. Uthi wasenyukela phezulu ezulwini. Uthi mefika ezulwini lapho yena lokukhona kwakumhlangano kuneyingelosi ezine. Simefika phakathi lo mhlangano wongaphazanyiswa umuntu masuhleli kodwa kwazwakala eminyango ukuthi usefikile lo thunywe emhlabeni ohlezi nabantu. Uthi bese yazwakala ukuthi usefikile. Uthi ayephethe umhlangano kwakuyingelosi enkulu uzwi lakhe. Uthi bese ethi mvuleleni. Uthi wathi mengena uPhombela uthi wathi bese fika phakathi wathi ngizobuza nanenhlanhla nanthola nonke kuyakwenzakalani ngalabantu. Sengibashisa into zabo abantu banezinto zabo. Engazi noma mhlambe saseyishiya yini. Uthi umdala wayinsuku engazi ngizothini ngalabantu. Ngizokwenza njani ngitsheleni. Uthi yakhuluma lengelosi yayiphethe umhlangano yathi niyamuzwa uyakhuluma phendulani. Uthi yathi yakhuluma lenenye eyavula amasango nevala amasango ezulwini wathi wathula wena akukhulume lezi ingelosi ezimbili. Ithi inkosi Langa lezo ingelosi ezimbili ezakufanele ikhulume. Uthi kwakuyimi uqobo lwabo. Uthi yabathi yayikhomba yona inkosi Langa yathi kwafanele kukhulume mina bese kukhuluma nomfowethu eshinyanga yezulu. Amen. Uthi ngalezo insuku uthi labese niyaphuma izwi elabe livela ezulwini elalithi inkosi inyanga yezulu ngokwasemazulwini ingelosi endala inkosi Langa ingelosi encane. Sikhona enkonzweni. Amen. Funa ukukhuluma ngale ndaba yangolwesibili.
kodwa ngifuna ukushiya lokho ngoba mhlambe nomsombuluko lodlulileyo bekade kubizwe emacala emajajini leMaritzburg abantu basayibuza ukuthi bekuyokwenziwani kazi kuyokwenzekalani. Ngifisa mhlambe ukuthi le ndaba uyilalele kahle ngoba sike isidingo sokuthi uyobuka iTV mzukwane kuthiwa nayo inkantolo ifuna ukukhuluma. Mhlawumbe asikho nesidingo sokuthi uyothenga iphepha, asikho nesidingo sokusaba ukuthi aseceleni kwakho uzokubuza ukuthi nalashwa icala nina. Vele waqala amacala ngaseBhayibhelini ayekhona. Ingakho makuthiwa inkosi uPilate yageza izandla ngoba kwathiwa lona wayethunywe ezulwini akube uyena olashwa icala kuthi lo ongathunywa ezulwini avunywe icala. Yathi inkosi uPilate ngigeza izandla. Ithi mayiqhubeka le ndaba yabe isiyasukuma ingelosi lena encane uthi kwasukuma mina uqobo ngathi mina ngangikhona ngiyokwehla ngiyobahola abantu ngoba kwakade ngangigcotshiwe. Uthi yasuka lapho ingelosi le ephethe umhlangano ithi hayi kulungile siyakuzwa lokukhuluma kodwa-ke nayo ingelosi eyabe siyalandela emva kwale ngelosi le. Ithi le ngelosi kuyabe sekuphelelisiwe ngayo. Ithi iyabe siyaqhubeka lento ushembe yohlala phezu komunye ushembe ahlale phezu komunye ushembe aze yoshona ezulwini leli bandla ngeke laphathwa omunye umuntu nayo ingelosi eyoshaya umthetho. Nangempela zafika lezo insuku yahlala inkosi ilanga esihlalweni yawuqhuba umsebenzi yahlala inkosi inyanga yezulu ithi semzini oyingcwele ebuhleni ngelinye ilanga ithi mina ngushembe mina ithi mina ngiyinkosi yasephakameni ithi la eswini sami ithi la kuyophuma khona oshembe ithi kuyoze kube inguna phakade. Amen. Sikhona enkonzweni. Amen. Lesimbonileyo ngolwesibili uzalwa nguThimo lwenkosazana. Thimo lwenkosazana elizalwa inyanga yezulu. Inyanga yezulu ile yangelosi eyalandela emva kwengelosi enkulu eyaphenduka yaba uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu oqala ubhombela saseyiphelile insuku zakhe ngoba wayehlele lo uNkulunkulu esikhuluma ngaye wayehlele enyameni. AmaNazaretha abangabe sisukile onyazini lwezulu fanele sazi ukuthi sisukile eminyangweni wezulu. Uyena sathengiswa ngaye, uyena satshelwa ngaye, akekho omunye satshelwa ngaye ngoba uyena namandla okuphilisa. Uyena namandla ezulu, uyena osifaka ezulwini, uyena ngelinye ilanga emtheni kuye gospel akade kuyosuku lokho lokuqala kuyokwenza umsebenzi wasezulwini. Ngathi mangiphuma ekhaya kunendlela engangithatha ngihamba ngemoto sekulate ngoba ngasuka le Port-Shepstone izulu laselinetha ntambama sekulate ngifuna ukuthi ngifike eFerenhagen noma ngo-1 ekuseni ntathakusa. Ngibambile imoto yaphuma emgaqweni yaqhuma isonto yabe isiyaphenduka ngapha kungesiwa ngabe sengalimemeza igama lakhe. Ngabe sengiyalibiza leli gama ngathi hawu shembe ngathi hawu shembe ngayizwa imoto ibambeka sengathi semoyeni yabuye yathi qiphansi. Ngangihamba nomshana wami ngathi ngiyambheka uselele laphansi esihlalweni into eyinkinga ngithi ngizama ukumthinta kukhona into ezimbozile. Simangalise emkhuluma ngaso kule nkonzo ngithi lona uyena othunyiwe emazulwini uyena osifaka ezulwini masihlulekile ukumlalela sahluleke ukumlandela hayi yobimnyama indlela yethu. Amen. Uma ngabe isuka lento la ngaphezulu mangithi ngiyabheka hawu indwangu emhlophe esimbozile yayingekho emotweni eyasuka yanyuka njalo yangena efodweni belilenga la emotweni. Athi mangabe ngithi ngivula umnyango awu imoto ibe ngamasonda iginqikile imili ibheke la biqhamuka ngakhona uyena ke lengikhuluma ngaye ngibonileyo ngesu wesibili. Amen. Bekusifanele AmaNazaretha amahle ukuba sibe ngabamnene phambi kaThixo. Bekusifanele kakhulu. Ndaba yokugcina ngiyafuna ukukhuluma ngayo inkosi langa. Angifisi ukuthi kusehlele thina basha ukuthi kungakhulunywa ngenkosi langa ngoba inkosi yalabo ebuhleni bamaNazaretha. Amen. Leyo muzi njengoba ukhona ebuhleni
ayikho inkosi eyakhuluma ngayo, inkosi ilanga. Namhlanje asingathi masokhuluma ngenkosi ilanga bese uyazenyeza, bese uyasaba, bese kuba khona abathi ukhulumelana ngenkosi ilanga. Inkosi ilanga inkosi yasekuphakameni, inkosi yasebuhleni. Amen. Ithi ngelinye ilanga lo muzi angazi ngoba isinkulu le ndaba, usumncane lo muzi. Ithi kodwa ngiyawubona olengiswa ngamaketango wehle ezulwini. Ithi kodwa ngazi yokwehlelaphi. Ithi kodwa ngiyawubona wona. Ayikhuluma ngobuhle bamaNazaretha. Amen. Ithi inkosi ilanga ngelinye ilanga phethe inkonzo. Inkosi ilanga yekuthanda ukufundisa abantu, ayithanda ukuthi abantu bangene ezulwini. Ikhuluma ngesilwane. Lesilwane safika sathi inkosi ngizocela ukuthi sibe nomhlangano nawe. Saba sasiyahamba sayolanda ezinye izilwane. Sikhona enkonzweni. Amen. Yaba isiyahamba sesiyolanda ezinye izilwane wabakhona lo mhlangano. Uma ngabe sekuhleziwe lo mhlangano zithi lezi izilwane, Nkosi bonke abantu banezulu labo kodwa thina silibone lethi izulu. Yathula insehlele esihlalweni. Ithi amnizwa nithini. Zithi lezi izilwane bonke abantu banezulu labo kodwa thina silibone izulu lethu. Isiyasukuma inkosi isibiza yodwa yayingelosi. Ithi ake hambe uye kulela izulu lapha ngasekugcineni elingenamuntu, bathathe labo uyabafaka kulela zulu. Ithi lona-ke izulu lenu enginibekele lona ekufanele lihlale phakathi. Lezi zilwane siyazazi kwakuzingqanga. Zahamba lezi ingqanga zafika zangena kulela zulu esayinikezwe lona, ebezilifuna futhi ebezidinga futhi ebekufanelekile ukuthi zingene kulona. Kodwa zithe isahlezi esaphindelile emuva othunyiweyo. Kwase kuqhamuka isilwane esibizwa ngonogwaja. Ngoba phela njengoba zilaphayana kwase kuyasuka ubungqanga. Zathi mayibona unogwaja zathi hayibo unogwaja phela lona, zathi simjaha. Zaphuma ezulwini esaseziqalile zangena kulona, zaseziyamjaha lo nogwaja, zamjaha lo nogwaja. Ngalesikhathi ziyashona ngale nogwaja, uyaphendula le nkosi yabo la. Ithi hawu awudonsi ibhuku lami lapho, khuluma nengelosi eyithumile. Ithi ake sihambeni siyobheka laba bantu bami. Inkosi ilanga ayibangisasho ukuthi ingqanga yababiza ngabantu. Ithi asihambeni siyobheka labantu babe ngibafake kulela zulu. Isona isikhathi sokuthi ke ngibabheke ukuthi bengobani, ngibeze ukuthi bafunani, kwenze njani. Okubuhlungu ukuthi yathi mayifika le nkosi nengelosi yabafika bangekho lo bebeke khona. Babehambile bejaha unogwaja, ngoba unogwaja isitha sabo. Iyabuza inkosi ilanga, isibuza kumaNazaretha njengoba nami ngifisa ukubuza namhlanje kulo muzi oyingcwele waseSandaneso. Akusithina yini nangelinye ilanga esiguqileyo sathi siyayikhetha inkosi yasebuhleni bamaNazaretha ngoba besizofuna izulu, besingenalo izulu. Okhokho bethu bebengenalo izulu, kodwa thina sababanalo izulu. Sasesiyaguqa phambi kaShembe, uShembe wabe seyathula wathi mfundisi woza, bafake emanzini bageze bese ubabeka la kuleli tempeli laseSandaneso. Amen. La sihleli khona amaNazaretha ngifuna ukubuza ukuthi awuqhamukanga yini unogwaja kuthina na? Sisahlala endlini laba sibekwe khona yini noma sekwenzakalile sabona unogwaja samjaha. Bangaka abajaha unogwaja bakhona emzini oyingcwele wasebuhleni na? Ake ngikutshela isimangaliso nento ezokwehlela. Njengoba sila wamaNazaretha ayikho into esizeleyo, sizela umnyango wezulu. Sizele ukuthi obaba bethu nokhokho bethu la bekhona mabakhulule emazulwini. Ngalesikhathi sesihleli phansi kwezihlahla esikhuluma indaba sisesezulwini kaShembe noma na unogwaja sefikile yini. Ngalesikhathi sesilwa sesitokozela sizothandaza nini ngoba phela ezulwini kuyathandazwa.
Isifikile inkosi izobabhala. Yayiphethe ibhuku layo ithi ngizozwa usizi lwabo. Ubani ongenalo usizi njengoba sihleli la? Sikhohlwa kanjani usizi lwethu ekufanele silibike kushembe na? Sikhohlwa kanjani ukuthi na ukhona into esiyizeleyo lapha? Zonakala izinto sasingamaNazaretha, asaqiwanga yini isikhathi sokubhala? Unyazi lwezulu selufikile laphayana emzini olevali, selizolaba amagama abantu balibala emasangweni babheka indaba, bazobheka ezinye izinto ezadlulayo. Bekulesi sikhathi abasisidinga obaba bethu, nikhona yini enkonzweni? Bakhona yini omama bethu? Yilesi sikhathi boma bethu esisidingayo kunina, ngoba lelizwe seliyabadinga labo mama bayinina, selidinga labo mama banesibindi, selidinga labo mama bazohamba bayolina uNkulunkulu. Isikhathi esikhona namhlanje asimnandi kobaba, asimnandi komama, asimnandi kubantu abasha baleli bandla, asimnandi ngaphandle kwaleli bandla. Isikhathi esidinga omama bomthandazo. Uzothandaza nini mama? Mawami uzothandaza nini? Uzolila nini uNkulunkulu? Uthi inkosi bahawukele, ngoba ngiyabakhumbula omama besililo nasemzini waka-Israyeli. Shanjalo incwadi engiyifundayo uthi izinto zayiphithene, kodwa omama besililo babopha 14 babo baya phambi konyazi lwezulu, bathi inyazi lwezulu kwenzakalani emakhaya sikubona. Ngane zaphuza utshwala zamakhosazana, ingane ezihlala suthi zaphuza utshwala. Abantu bathi bayangena ethempelini banyukulelana. Abantu bathi behleli kwathi kuhlela umNazaretha lana wayenyukubele lo hleli lana. Sikhathi sini lesi? Obani abazoyibuza leyo nto uma ngabe kuyibona oma bethu abazoqala phansi bazoba ingxenye yaloko konakala. Sidinga isikhathi sobaba esizothi masiyintsha yaleli bandla sithi siyobuza kubona, ngoba isho njalo incwadi engiyifundayo ithi lapho ningasazi lutho nina abancane hambani niye kwabadala niyobuza ukuthi kwakuhanjwa kanjani endulo. Sizobuzani kwabadala mabelwa noShembe? Sizofika sitholeni? Njengamanje angazi noma indlela soyibuza kwabadala noma iyofuneka sibuze kwabaphambili, ngoba kungenzeka ukuthi labo abadala sebeyihambile indlela ibahlulile yabasalela endleleni, sasiyothi siyayibuza kubona basitshele ngendlela endala, kanti indlela manje sisonyazini lwezulu. Ake ngiye lapha ngasekugcineni, ake ngiye ngasekugcineni. Bosisi bethu liyamthanda unyazi lwezulu. Bengifisa ukuthi lolu uthando enithandwe uThixo ngalo nisale selulisebenzisa. Nilisebenzise ngokuthi nibe ngabamnene, nibe ngabamnene ngey'nhliziyo zenu zonke, ngoba unyazi lwezulu selikhombisile uthando kunina. Ake ngize kunina amakhosazana leli bandla niyiguge lisimangaliso elingeke laze lafaniswa nalutho. Themba lonke lethu, themba lonke lonyazi lwezulu nelaleli bandla likunina amakhosazana. Ngelinye ilanga sicela nithembeke phambi kaThixo, ngoba lo kunina yinina niyasitholela amakhosi, yinina niyakusitholela abefundisi, yinina niyakusitholela omongameli abayohola lelizwe. Ngihlala suthi yaleli bandla encane yintsha yaleli bandla bekuyisikhathi sokuthi ukucabanga kwenu ke nikushintshe. Indlela enicabanga ngayo ake nijule njengamanje, ake niyeke zonke izinto engezonisiza ngalutho, ake nibuze ukuthi le nkolo yokuba kuShembe kanti yini. Ngoba kunento eyodwa noma singahlala kanjena siyifake imqhele yethu sibe bahle sigqoke iMnazaretha, kodwa kufanele singakhohlwa ukuthi kufanele sibe ngamakholwa. Ikholwa ke yilowo muntu angeke umfanise
ngisenalutho ngoba ngisho ekuhambeni kwakhe kufanele kubonakale ukuthi kuhamba ikholwa la. Noma ekhuluma kufanele kubonakale ukuthi kukhuluma ikholwa lana. Uma singabasha thina kodwa ukukhuluma kwethu kungesiko kwamakholwa sashiswa yilanga pho sizokwenzani? Ake sihlaleni maNazaretha la besibekwe khona uNkulunkulu ngoba ke ngikutshele ukuthi njengoba uthixele khona lapha bekuyisona sithemba sakhe sokuba thatha ibhuku lakhe azobhala azokulalela ukukhala kwakho leyo amnikele niyenzileyo isiyakhuluma kushembe ithi kufanele lona anikwe lona kufanele anikezwe. Angithi lona uhleba ngomshumayeli, angithi lona uhleba ngomkhokheli, angithi lona ekhaya kahloniphi, angithi ekhaya lona kodli, angithi lona ekhaya walahla ingane njengoba esegoli, ithi lona hayi wenza kahle lona bayamukeliswa abantu. Bakhona bafikiwe abahlela endlini kaNkulunkulu. Ngithi nina nifikiwe endlini kaNkulunkulu nasezulwini nanithenjiswe lona laloya muzi hlalani khona bese nilinde imithandazo yenu. Shanjani inkosi inyanga yezulu ithi uyayilinda umuntu umthandazo wakhe. Ithi la ekhaya awuthi mawucelile bese ubonakala ushiya phansi singakaphumi isibusisa uhambe. Futhi maNazaretha amahle bengifisa ukuthi ke baba bethu uThixo azabakhumbule abaphu ukuthi balimele iqiniso. Akungathi abantu mabephuma ethempelini kukhona unyazi lwezulu kuthiwa kunikela uphuma unganikelanga unecala. La ekhaya kuthiwa lapho ungesenalutho lokunikela ungesekho usheleni kuthiwa sana uqasha amaphepha abantu ade bewalahla phansi ukuze uzolotshwa emnikelweni ngoba lapho ubunikela ngawo uqobo lwakho. Sincane isikhathi, sincane kakhulu isikhathi, kodwa ngifuna ukusho umuzi waseGoli nina ningabathandiweyo. Isho njalo incwadi la ekhaya ithi indlela kabulali kwabamkhonzayo, ithi wena limi uhlakule ngoba usazi isikhathi uNkulunkulu ezonisa ngalo izulu. Yingakho nje abantu bebengazi ukuthi unyazi lwezulu luzofika nini la eGoli, kodwa ngoba bahlalile balinda fikile unyazi lwezulu. Sekusele kumuntu nomuntu ukuthi akakhumbule ukuthi konje wayecela ukuzongena ezulwini likaShembe akahambe kayongena ezulwini likaShembe. Amen. Asambeni maNazaretha ngiyayithanda incwadi kaShembe ithi umsewakho uhlezi ingunaphakade mhlambe lisekhona ithuba lakho mawami ukuthi uke uphenduke ube umama wesililo. Lisekhona ithuba lokuthi baba babethu nithi manisitshela bese siyezwa mhlambe lisekhona lelo thuba ngoba umsewakho uhlezi phakade. uNkulunkulu uyawathanda abantwana abayisolayo. Izwi likaShembe lelo mhlambe bekufanele sisole phambi kaThixo ukuze uNkulunkulu ezosikhumbula ukuze lemnikelo yethu ingaliwe izulwini. Thuba lokuba sizalwe kabusha leli maNazaretha. Amen. Bantu abasha ngiyacela ukuba nibe isibonelo esihle kuleli bandla. Ngoba lisho njalo unyazi lwezulu lithi njengale nabasho ithi ngakho ibandla elisha. Ngiyacela sibe abantu abasha. Akekho engcwele la, akekho olungileyo, kodwa sizozama. Awusizozama indlela ikhona indlela kaShembe sesiyibonile sizingane, kodwa idinga laba bantu abazosidela, idinga laba bantu abazokukhumbula ukuthi konje njengoba ngilapha kufanele ngizuzene ekushoneni kwelanga. Ayibafuna abantu abavakashileyo futhi ayibafuni indaba yabangani, ngoba ayifuni ngisho inkolo kamama, ayifuni ngisho inkolo kababa, ifuna inkolo yomuntu. Ngosizwe bengiphiwe lona ngicela lime lapha Nkosi. Mhlambe bekungifanele Shembe ukucela ngoba ngelinye ilanga uthi ngumthandazo wezingane Jehova wakuzwa ukukhala kwabantu. Amen. Nami ngiyafisa Nkosi ukucelela yonke intsha ephambi kwakho Nkosi ukuthi ngicela uyiphe iso lesithathu
usiso likamoya oyingcwele ukwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi. Phela Nkosi uyikhumbule intsha yonke namaNazaretha konke akhona kuleli thempeli lakho lingcwele laseSandanezo. Adingayo Nkosi azozama ukukholwa kuwena Shembe. Ngicela nyazi lwezulu ukuba usale usubakhumbula ngalomthandazo wami. Nkosi abantu abakulelizwe babize lapha abanye bayasebenza abanye basemakhaya babamba kuyaphunyuka. Kepha Nkosi ngoba ufikile wena ngolwesibili awukubashiye Nkosi nephunga lakho elihle lasezulwini. Awukwenzela ukukhanya kuwena ukukhanya kwakho kuvele kuwena ngoba wayisithembisile lo Shembe noma namanje sasho uthe bokungabi khona ukudinga nokuswela kumaNazaretha asebuhleni. Akube njalo Nkosi bese usifundisa nokukholwa Shembe. Gcineni ngicela abazali bethu oma bethu nobaba bethu nabagcotshwa bethu. Bacelela ukuthi Nkosi ubaphe uqotho phambi kwethu sizingane. Ngoba Nkosi kungenzeka sibafuze sikhathi sibafuza nje abenzanga kahle phambi kwakho. Ngoba konke kwenziwa zingane yifuza abazali bazo. Abenza kahle nazo zenza kahle. Abenza kabi nazo zenza kabi. Kepha ngiyabacelela uNkulunkulu ukuthi azaba nabo azababheka abathande ngezikhathi zonke la ngemizuzu yonke. Akuthi lokho kufika kaShembe lokuyana bese yagcwala amaqomo abantu abanikelile kwakhiwa lo muzi ngoba usazokwakhiwa lo muzi uqhubeke uzuyofika ekugcineni bonke abantu sengathi inhliziyo zabo bezingavuma zingasoli bese wena Nkosi uyaphinda ubaphinda kuze kube ikasikhombisa lapho bethathe khona ukuze bakwazi ukunikela kahle abantu bephilile benotho olusesandleni sabo ngoba sekufike wena nyazi lwezulu. Amen. Baba Mshumayeli ngiyaxolisa baba umvangeli. Ngicela ukuba ngehlele ngezansi. Nkosi busise nekuzulayo. Amen. Ngiyakuthetha unyazi phezulu. Amen. Ngazi baba Mshumayeli isikhathi sakho sinjani? Amaphika kani onke amaphika kani ayophelela amaphika
inkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha. Cha isikhathi asiseko kodwa ngithi maNazaretha asesanda nezwe. Ngibonga ukuthi niyazazi indlela zomkhululi wenu. Lokho nje kubodwa ukukhuluma Nazaretha ingcwele nifundile unyazi lweziduthu emalihlala la esihlalweni ubayede wathi ngavinjwe ebuhleni ugula inkosi angivusi amanxeba. Ngakho ke ngoba ngavinjwa ngifuna inkomo eziyishumi. Unyazi lwezulu alwenzanga lutho uMaNazaretha ingcwele. NamaNazaretha futhi asebuhleni akenzanga lutho. Kodwa ahlanganisa khipha inkomo eziyishumi anika isilo. Manje nani maNazaretha ngiyabonga ngoba niyazazi indlela zomkhululi wenu. Nenza into enhle kakhulu edidiyela kube nokuthula okuhle. Kube nokuthula okuhle maNazaretha ngiyanihalelisela. Lalani phansi ke bafowethu. Amen. Nisho esitimeleni vumani basulele kini udaka noma ngabe yini vumani. Kodwa niyazi ukuthi niyakuphi. Hayo into enhle maNazaretha. Isikhathi asiseko isikhathi sinini. Ngathi ufuna ukukhala nje manje kwenze njani? Kufanele ngawe uyajabula. One. Abantu bahlezi elangeni baba. Bona abantu bahlezi elangeni. maNazaretha ingcwele ithe insizwa inike inkonzo ebuhleni kokuhlangana abagcojo sasihlangana nje izolo la. Inkosi la sitshela khona ukuthi niyakholisana ukuthi niyathandana nithandana. Insizwa yayibamba inkonzo ekuseni yathi kwasuka ingcanga yaye emvini yafika yathi Zimbu ngiyabona nidla kahle ni. Zafika zathi Zimbu thina sidla utshani. Kwakusho nina maNazaretha. Ya nafika nathi hayi thina sidla utshani. Wena ngoba uphila ngenyamazana uzovuma yini udla utshani? Yasithi ingcanga hayi ngizovuma. Ngoba khona abavumilela phakathi kwenu ukuthi amaNazaretha kodwa akusiyo maNazaretha. Uma uzovuma sizokusikela kathi isikhumbu. Ngicela incwadi yabaseFeso 4 verse 31. Bese kuba abaseRoma 8 verse 9. Bese kuba into eniyenzile bese kuba abaseKorinte angazi noma bokuqala na 13:13. Itho kukhulu uthando. Lo babuthe sikubone lapha kungenxa ukuthi nothando maNazaretha. Amen. Yasithi le ndoda ethi nangu hayi ngizovuma ngizokudla utshani ngizofana nani. Zase sithi Zimbu hayi sizokuthungela isikhumba sikufake impondo. Iyafana lento beyikhuluma ubaba. Siyabonga inkonzo enhle usinike yona. Amen. Kodwa ngiyangithanda mina ukuthi mantabethu njoba nikhuluma kamnandi kanje anoba yikho lokho enikhulumayo kumnandi. Ngoba uma lokho enikhulumayo nithi kufanele mangabe umuntu omusha uziphathe kahle. Le ntombo imithisile imithise kanjani? Uma uyinabashu yenkosazana njengoba usuqhuma isisu manje uyoshada nesisu ushade kanjani? Nami njengoba ngimele amaNazaretha ingcwele angicabanga ukuthi mina ngindoda ecishe ehlafunekayo. Kunensizwa la yangakithi impela uNgwenya. Mawufuna ngibuze kuyo. Singamadoda nje ahlafunekayo nawe futhi yahlafuneka. Wadika Roma yabaseRoma 9 verse 8. Lokhu ukuthi abantwana benyama asiba abantwana bakaThixo. Kodwa abantwana besithembiso kuthiwa inzalo. Izwi lesithembiso ileli lokuthi ngokufika ngalesi sikhathi uSara uyakuzala indodana. Asikho kuphela lokhu kepha noRebeka usekhulelisiwe otholile uIsaka ubaba wethu. Bengakazalwa bengakenzi okuhle nokubi
ukuba icebo lokukhetha kukaThixo lingemi ngemsebenzi kodwa ngaye obizayo. Ngiyabonga baba. Unyazi lume ngemsebenzini maNazaretha. Lenenye ke abasefirst cishe angazi noma 431 Abese Efesu 4:3. Akuthiwe kini konke, akukhishwe kini konke okubabayo, nolaka, nokuthukuthela nomsindo, nokuthuka kanye namagqubu onke. Nibe mnene omunye komunye, nihawukelane, nithethelelane ngokuba noThixo wanithethelela ngaye uKristu. Ngiyabonga baba. maNazaretha ingcele ngiyacabanga ukuthi abakhona la njengoba sikhona lapha sezizi inhloli kodwa size esontweni angithi maNazaretha ingcele uma kukhona inhloli ngiyamcela nje ukuthi aphuma siyeke sikhonza ushemba ngoba uyasiphazamisa angikuqedeli ibandla lakho baba kodwa sifuna abakholwa kunyazi lwezulu abangaphikisani nonyazi lwezulu abahlale phansi kodwa abaphikisana nonyazi lwezulu cha sidedele baba sizenzele kahle into yethu ngoba uma usiphazamisa inkinga izono zami zandile akunezinwele zikhanda lami izono zami zandile akunezinwele zikhanda lami umfundisi kwelinye ibandla ngoba ngizalwa la lensizwa yayishumayela ngendlela esimanga nenkosi yayo kodwa kwakuxaka kuyo kwakuthi mayishumayela ishone phansi ithi mayivuka ithi abanye bayale abanye bayale kodwa inkinga yayingakuyeki ukukhuluma thina maNazaretha ingcwele fanele
sihloniphe leli gama lokuthi singamaNazaretha. Ngoba ukuthi uyiNazaretha ukuhlukana nesono. Izono sihlukene yini nazo? Ngoba singahlukene nezono amaNazaretha ayingcwele sibizwa kabi. Yasiyasondela lencanga zasondela izimvu zakhipha isikhumba zafaka kuyo zafaka impondo konke. Yasithi incanga hayi sokuphelele manje. Ngoba nawe la uhlezi khona uthi sokuphelele uyiNazaretha. Kodwa lezi indaba esikhuluma namhlanje zizoba zikweni indawo. 13 Korinthe. Yeah. Njalo kukhona ukukholwa, ukwethemba, uthando. Lokhu kokuthathu kepha okukhulu uthando. Njengoba lisibuthelela amaNazaretha ngenxa yothando. Akhona basuke Soweto. Khona basuka ko-Fighter. Uthando amaNazaretha ayingcwele. Hayi ngoba bazohamba kugcwele imali ephaketheni kodwa kuba kugcwele uthando kubo. Bayohamba nesibusiso kuphela. Bala ngoba benothando. Naleyo muzi muhle kangaka ngoba ninothando amaNazaretha. Kuba ninalo uthando ngaba ayisiyindlela. Awubheke nje into enhle kangaka. Ubaba ucela iplan ufuna ukwakha umuzi onjengalowo. Awubone nje ukuthi uNkulunkulu usithanda kangaka. Ngiyacela ukuthi abaseyitimeleni maNazaretha futhi kuya ngami nabashumayela eyitimeleni manje ngonyasi abala ngabayeka babumshumayeli bahlale phansi ngoba senikutholile belikufuna. Ngoba nizohambe nihambe ngigcine nithole ningakufuni bese nonakala. Kodwa abathunyiwe bangaqhubeka ngoba umuntu mayithunyiwe maNazaretha ayingcwele unawo umoya. Kodwa uma ungathunyiwe awunawo umoya. Indoda yathunywa ubabamkhulu ensizweni eyaziwe eplazini yafika yaba nomoya ngoba yayiNazaretha. Yathi mayifika indoda leya yaziwe ukuthi mayithe ngeke lishone angeke lishone. Yafika nencwadi yathi nayi incwadi yathi mayifika ibeka yathi le ndoda hayi ivulu ifunde. Yase isho le iNazaretha dawo la ngishonela ke namhlanje ngoba mayizoza amagama abhalwe inkosi lapha vele kuzoba yini. Kodwa ngakuthanda kuyo yathi hamba uma unakho okubhekile kulahle kuzoba nginawe. Yathi mayifika lapha lensizwa yafika yathi lensizwa ivulu ifunde. Hayi ngithunywe ukuthi kuzoba yathi hey ivule. Yaba nomoya lensizwa kulapha engiyakhona. Yaba nomoya lensizwa yayifunda incwadi ukuthi wonke umuntu ola eplazini uzogcina isabatha. Asafuna umuntu ola eplazini ongaligcina isabatha. Uma ngabe uhluleka ukuligcina isabatha kungcono uphuma uphele eplazini. Le ndoda yasiba nayo ishaka yangabi nendaba nencwadi yathi uyaxosha. Wathi kubhala inkosi wathi hayi ngisho uwe ngeke lishoni la. Kodwa ngijabulela ukuthi yaba nomoya. Asibe nomoya maNazaretha. Ngibonile kumoya mina eDidiyela. Angizukusho kodwa ngibonile umoya eDidiyela ukuthi abantu baseDidiyela banawo umoya okhona. Yasigqoka lemvu, yasigqoka lencanga yaba yimvu, yathi ayisokuphelele manje. Sekwahle manje sengiyafana nalabo. Kusho ukuthi yona yayitshela ukuthi mase ngifuna ukudla inyama ngizovela ngikhiphe lezi mpondo ngidla inyama khona la. Ngoba nawe la uhlezi khona mawusufuna ukuvukela amaNazaretha uyowavukela kalula ngoba ufana nawo. Kwathi langalimbe kwase kuqhamuka impunzi ijawa ngezinye ingcanga. Sithi siZulu inyama yavuka egqokweni. Khona ingcanga uma ngabe ixosha inyamazana izikhathi hew yathi yes lwavuka usini.
yathi ngoba uyadlalwa ungadlula inyamazana eduze kwami mina ngisiyona imvu. Nawe mase uhlangana neNazaretha uthi mina yimi akwenziwa kimi lokho sekuvukile uyikho. MaNazaretha ngathi ngingavuka. Ikhona enye insizwa sasaxabana nayo kodwa ningangishaye bobaba. Angizukusho ukuthi imhlobo bani ngoba sikhuziwe ngalokho. Kodwa nje le nsizwa isuke endaweni zezimpi inazo nje ibhamu ziwu-30-40 ekhalayo. Yathi kimi ngakuhluthula ngempela mina ngathi uhluthula ngaba ubalekanga ezweni lakini ngaba ukho la. Uma ufuna ukuhluthula buyela le iNazaretha lithi ngathi buyela la kuliwa khona izimpi. Phela sila ngoba sayiyeka zonke lezo zinto. Kodwa wena ngiyakubona ukuthi ufuna ukungifaka empini mina ngilwe nawe kulungile yawo uzongihluthula right. Kodwa buyela empini. Nabanezimpi iNazaretha sicela basidedele iNazaretha. Ngoba le nkolo ihloniphe kakhulu iNazaretha into. Ihloniphe kakhulu futhi ayikho inkonzo efana nale. Ayikho. Ekuthanda nje ukubeka emthethweni ukuthi uma ukuyindoda kufanele usiphathe kanje njengoba bekufunda umthetho kuseni. Lezi ingane zethu ezincane njengoba uzibona zingaka nje kungenxa yale nkolo. Mhlambe akuhlekisi ngalokho khona umuntu usizodlulela. Udlule wathi amen. Akagqokile ngapha. Akazazi ukuthi ubani. Kodwa ingane zethu lezi ziyazazi ukuthi zingobani. Lapho engihlala khona amantombazane ingane zabafana uze kwasa kuhlatshelelwa. Kodwa thina maNazaretha besilalele nje. Imali zethu futhi njengoba kuzoba isonto kusasa ngomsuku siyohamba nje semsebenzini sinemali zethu. Kodwa kulabo abangathandwanga usheme kusasa noma namuhla sebakomashonisa manje bawubole imali. Uyabona ukuthi inhle kanjani esinayo la. Nami nje ngikhehlanyana impela kodwa ngimhlanyana nje mangibhekekile. Khona ngimdala kodwa ngimncane. Ngimdala kwaNazaretha cishe lonyaka enguphetho ka61. Kodwa mangibuka nje hayi angibuka ukuthi hayi ibhunganyana nje lihle. Ngizoshemba kwaNazaretha. Nami njengoba nibahle kanje nizoshemba. Khona obaba abadala la ukuba bathi amagweba lokutshala ayosele emadevini sophuza sidawe sixabane sodwa ngaba sekho. Kodwa siqoqiwe iNazaretha nje. Hayi yathi le ndoda ngoba kuyadlalwa yasuka yahlala impondo zaphuma. Ezayifakile zokuthi phela yimvu. Saqala isikhumba sasale ehlahleni. Yabonakala kanti umthakathi wendaba lo saqala sathi awukwenzani lo. Ngoba waqala wavusa amadlebo wathi amadlebo wathi kodwa kwenze njani? Kwenzani lo namanje? Ngoba phela wavuma. Nathi ke maNazaretha masiqalile sesibona into iNazaretha sidawu wenzani manje? Bese kuthiwa sikuxoshile sodumo. Cha, sikubuza ukuthi wenzani? Yabo? Baqala wenzani? Hawu. Kodwa kuthiwa masephuma kwavuleka isikhala. Sebadeda labathi sokuvukela into ayiyo lokho. Akungavuki maNazaretha ngeke. Akungavuki ukuthi kodwa nje asikhonza unyazi lwezulu maNazaretha. Zaqala ke izinto ukuthi kathi sihlezi la singoni nawo umazi wakini ngoba kwakukuhle kube lezi zimvuzane ezahlangana nje zaqala zabamba imeeting. Khona into engiyithandela kubaba uMshumayeli ezinye insizwa bezekulo uthi hayi aniqale niyokhuluma lapho nodwa ukuthi niyibone lento ukuthi nizoyilungisa kanjani. Manje laba bavele bamvumela nje wangena ngoba nathi sikuvumile wangena. Kodwa uma sekuvuka ubuwena siyakubuza kwenze njani ndoda esontweni?
kwenze njani sonto sewenzani manje isikhathi into kufanele sigcine aManazaretha engcwele ngoba kunomama babamshumayela obaba bangakhona uma sekushaya isikhathi umakoti engaqhamuki indoda nayo ilingisa lento engisho ishintsha amadlebe hawu lo nkosikazi kwenze njani manje angasabuyi ngoba isonto labo liyashesha ukuphuma lithathe awu indoda unkosikazi mase ngamboni icabanga enye into amalugu ami onke adalwa aliko sema sivuka sezwe amalungu uthandungela unyasi sasiyahamba ngiyanihalelisela abantwana benkosi mina ekhaya njengoba lensizwe beyishilo nje ubaba indawo yangakithi ekhaya kusejozini ithempeli ubaba avama ukufikela kulo lapha afika aqala khona ufakazi wami lapha afika aqala khona ukuthi obaba bathi bawubutha konke bayohluke phambili wathi mina ngizoqala lapho kuhlunga aManazaretha sesifike kuhlungeni aManazaretha ingcwele uNkulunkulu siyamthanda uyabona siyathanda unyazwi lezulu ngoba njengami nje ukuba vele ngithi amagweba lokutshwala azosala emadevini ngoba ngisekho ngiyancelela nakuNkulunkulu bantu abethu ningalokothi ningene kule yanto le ngoba abanye sebadingile amakhaya angihlekisi ngalokho ngikhuluma nje njengoba ngumzali ngizumhluku mawudabula la wehlela ngezansi uya kwamayemaye ufika ubona usizi lapha ungakafiki ya kusawa mawufika nje kusawa lapha angazi noma unugget ya unugget mawuqeda unugget wehlela phansi ufika ubona usizi babodwa ingane zabantu angihlekisi ngalo ngizumhluku ngoba ingane zami babodwa baveza izinqe babodwa uqhamuka nje bakuvezela ulimi njengemama yazi ngangathula kuleli viki elipheli kade ngikhona le ngathi ngikhaphuka ngabona kuye ungiveze ngathi awunayo imhlolo yami sengiguga manje izingane zethu njengoba nihlezi lapho uNkulunkulu ngathi anganivikela amen ningayiphazamisi ingilozi ka25 ngoba ingilozi ka25 mase niyiphazamisile ziyokhulelwa zonke into nani bafana ingilozi yamakhosana uma senijapisile niyokhuleliswa nonke ngathi mangifika lapha ngabona abafana bahle bafana bahle man ongamthuma nje uthi hambe uyonqandela inkomo ngale hamba ungiyele esitolo ngathi mangifika lapha ngathola abafana bahle uma bemile bayimuva bayaphambili Nazaretha ingcwele uNkulunkulu ngathi angasisiza ngithi lo hulumeni unesono icala lika hulumeni ngoba uhulumeni wabamhlophe asaphethe bungekuyithola into enje ngoba bekuthanda nje hamba ugquma ejele uyothi uphuma ejele sokuphelile umsangano ekhaya
manje nina uNkulunkulu uniphile umsangano awukho aningawuvumeli ukuthi ube khona. Amen. Amalungu ami bonke adalwa aliko intombi zakithi la ezithuma zendile zingabathola abantwana kusolwane kuthiwe indaba ibuwe nalo lathi indaba ikuwe bese kuba khona igama abizwa ngalo kuthiwe ha ukuthi lona nalo nathi ha uwe nalo nathi ukuthi ngiyacabanga ukuthi uManazaretha ayingcwele ayayazi lento ekhuluma ngayo inhlamba angifuni ukuyikhuluma esontweni ngoba mangakhuluma inhlamba esontweni kusho ukuthi sengiyabonakala manje ukuthi kanti bengifaka uMnazaretha uMnazaretha angisili iNazaretha kodwa ngiyathanda aManazaretha amahle ukuthi sibe zingane sonke nami ngingane nawe futhi la uhlezi khona iba ingane Amen. La uhlezi khona iba umuntu ongazi lutho nami la ngime khona ngazi lutho Amen. ngoba mase ngazi angililungele libandla labo mama sebacele kaningi abathole umntwana baye bakhala bathi Nkosi thina senzeni kuwe hayi bo mama ningakhali uyabona uNkulunkulu ukuthi into engalala emathunjini akho azoba isiqalekiso kusasa angikhona ngelindawo inkosi inyanga yezulu kwakhokho umama ufika wathi umama Nkosi ngizocela umntana wami omhle kangaka emehlweni akasaboni indaba ekhulunywe kimi nawe bayazi le ndaba engikhuluma kuyo mangabe baya enkosini bafike bahlangana nalento ezokhuluma kodwa abaluzwanga ulimi lasezulwini inkosi yabuza ngoba kathathu wathi mama umntana ufuna abone yini wathi mama Nkosi yamakhosi ngoba silwazi ulimi lasezulwini ngathi ngabe siyalwazi Manazaretha ubaba uthe kulezi insizwa makukhona bamfuna kwenye indawo wathi hayi animazi into umuntu ukuthi uyaphuza ukuthi kwakulimi lasezulwini khamela lo ngoba bekufanele silubone kodwa wathi mina ngiyahamba ngegoli ngizofika ngihlale noma esigangeni kodwa asizwanga thina sibonanga nalo mama zangabone wabuza mama umntwana ufuna abone wathi Nkosi yamakhosi lasehleka kancane bazokhumbula inyanga yezulu ikhaba nezinto legolide kodwa ngisho ukuthi asiwafakeni kodwa ngiyazi ukuthi siwafakiswa ukuthi kunemali emsebenzini esidonselwa zona singayitholi manje siyabona ukuthi hayi asizame nje sifaka amagolide senze yonke into ngoba vele phela sikhoka ukuthi kune medical aid Manazaretha ku medical aid abanye banama 550,000 leyo bala uyithola makuphela unyaka mawagulanga utholi manje ngibona ukuthi hayi angikekele la kulezinto legolide ngikhalela imali yami nami yasihleka kancane
inkosi yathi ufuna abone nami ngaxake ngalelo la ngathi ubaba uchaza ukuthi ufuna abone wathi yebo baba yasihleka kancane inkosi yathi kulungile inkosi ukubusisa kwaphela amalanga amathathu kuthe ilanga lesine yabona inkunzi malanga yabona inkunzi malanga Kwasuka lokho. yathi mayibuka yathi izwe sengiyalibona hayi umama ngifuna ukumkhombisa yaqala yagwaza abantu yaqala yakhuthuza yenza zonke izinto ekhaya ezibuhlungu wasuyabuyela lo mama ngenhlanhla ngikhuluma into okuzwa mina ngenhlanhla wathi mayithi wabuyela wathola ngikhona wafika wathi inkosi ngonyaka othile ngangicelela ingane yami ukuthi ibone izinto ezenzayo hayi inkosi yamakhosi Ivalele. kungangcono ukuthi aphinde avale kamehla ngabona yasihleka inkosi ibheka phezulu yathi akudlalwa ngoNkulunkulu ayikhohle inkosi wathi ngakubuza kwaze kwaba kathathu wathi wena ufuna ingane yakhe ibone lokho akwenzayo lokho akubonayo khona abantu abangaboni bafowethu la abacelela enkosini uthola ukuthi angisho ukuthi khona abantu abangaboni kodwa abacela enkosini abacela ukubona athi nje hayi kwavela nje kwathi phaqa emehlweni zange kwenze lutho nami uqobo lami njengoba ngikhuluma nje mina ngikhuluma iqiniso ngangabathola abantwana ngahamba ngobacela enkosini inyanga yezulu kodwa hey umfana wami wahlupha amaNazaretha hayi indaba udlala wahlupha ngaze ngafisa ukuthi ngabe ngiyomcelela enkosini inkosi imthathe ngikhuluma iqiniso phela ufuna ngikhuluma iqiniso ngisesondweni ngisho ukuthi amaNazaretha ayingcwele khona izingane zethu ezihluphayo kungenxa ukuthi eziswini zethu noma eziswini zomama bekungafanelanga kulale leyo ngane ngisho ukuthi ke komama mama uma ungamtholi umntwana ucela ungamtholi umntwana awungamlahla angalahli ngezwi lezulu liyakuthanda Amen. ngiyacabanga ukuthi lapho ukhona wena hayi noma nganginika uhlanya kulungile hayi ngeke kulunge uzokhala ngaleso sikhathi amaNazaretha ayingcwele sengibambeke kakhulu inkosi kusesenkuzweni siyabonga ke ndodana inkonzo osiphe yona kodwa uma nina basho ngokweqiniso uNkulunkulu uzonipha lokho enikucelayo ilingo ke ziningi yabona njengesono isono simnandi isono ngendlela esimangaliso yabona nje uma ubheka abantu abala sibaningi impela kodwa asifani nabantu abasezulwini yabona uma ubheka ipoti ziyinqwaba sike sasixoxa nobaba uMvakeli uthi hey yazi sengiyafisa manje ukuthi uhulumeni avale utshwala ngathi ungasuka into enzima kabi ngaleyo yanga emsetshenzwe kwasho lokhu ngabafana abayadlala ngathula ngathi abafana bapromote into embi kangaka ngiyafisa ukuthi bantu bethu uma umela umela ume khona mina ke nenhlanhla ngoba nikhulele la nakwazi ukuhlukanisa izinto ezimbi nezinto ezinhle ngisakhula ngisemncane khona umunye umfana ngisho ubaba lokhuzana ubaba uMshumayeli uyamazi lo mfana besebenza naye eplazini simhleka sithi wasikwathu wena unantombi lo mfana nomuzi engenawo ngoba wayephethe kahle nawe ungaba nomuzi omuhle mawuyiphethe kahle sasimhleka saqhubeka naye thina sinalutho ngobusoka bethu kodwa uShembe uthe mayithi ngiyithi kube ngakhulela kuleli bandla ngabe ngiright isivaleni lenkonzo
isihlabelelo esovala ngaso esamashumi ayisihlanu nesikhombisa. Ubaba uMkhabela noma ngithi ubaba uNgwenya uMkhabela yabo ufuna umthandazo ukho wajuluka naye. Akufanele ujuluke ngedwa, kufanele sijuluke sonke. Oh, hayi bazothi itiye Ngwenya ngoba sisuka sonke ekhaya. Bazothi hayi itiye ke leli. Baba konje umshumayeli bani Makhubela yaxolisa baba uNgwenya ngoba bazothi itiye ke basuka bonke umshumayeli omunye kuhlabelela omunye. Ngiyaxolisa baba umshumayeli Makhubela uzohlabelela leyo ngoma yamashumi ayisihlanu nesikhombisa cishe 57. Angazi noma ngibize ngakho. Inkosi ubusuphakama wangcwele.
Tuna